abamanye bangama-scientist akukhuthale wonke umuntu eSouth Africa. Siyezwana kuyishintsha izinto. Umkhonto wesizwe lo ngiyabezwa nje abanye abantu bajahe ukuya eParliament. Ngiyabezwa. Kanti umkhonto usebenzela abantu. Usebenzela bani? Ayini usebenzela nina? Yini ke bese bayile siyothatha umsebenzi phambi kwenu? Sikwenzela ndo sibe sithe sisebenza nani, sifuna senze intando yenu. Wayeke manje mase sekuyothiwa kuya eParliament senze intando yakho sefuna kuya eParliament. Kuthiwa kukhona abake bayifaka ngenkani lapha elokhuzeni. Kuthiwa yini lento? I-list. Bayifaka ngenkani. Abanye bahlakaniphile bathi umkhonto wazi lutho. So gijima thina, sigijima ngaphambili, ithina sizobahola. We madoda. Hey, angafuna ukuyixoxa le ndaba ngoba hey. Umkhonto ukhonela abantu, siza abantu base South Africa. Not ukuyisiza wona. Siyezwana? Akekho umuntu ozokwenza umathanda sikhona. Ngoyixoxa indaba ngelinye ilanga ukuthi abanye bathini. Ngoba sibone sizilima nje. Maye babo. Koma ngazala umuntu impela ahambe ngenyanga embili inkomo. Sifuna lelizwe leli silishintshe eminyakeni embalwa lingabi yizo kuthiwa liyathuthuka. Kuthiwa yizo selithuthukela qeda. Kungasekho umuntu olambayo, kungekho umuntu osola umsebenzi. And umuntu odlala obhedayo, umuntu obhedayo nje so dila naye mpela. Ngoba sifuna wonke umuntu ajabule, wonke umuntu abe nento edingekayo. Ngabikho umuntu ohluphekayo. Ingakho nje sithi ogogo sifuna badlongamle bajabule ngemali yabo. Sebesebenze bonke emhlabeni. Asikwazi ukupheka izalukazi ujabule thina. Siyezwana. Nansi into ubona ukuthi siyadelela. Ngenkathi ngisekhona la ngangimangala ukuthi okokuqala amakhosi awanamandla. Induna zazingaholi lutho. Kodwa izona ezisebenzayo usuku nemini. Ngakwenza-ke lokho ngathi ayiholi induna. Wakhala wonke umuntu imali ayikho, imali kodwa imali inqwaba eSouth Africa. Siyahola manje induna. Nansi into ebuhlungu abasebenza kakhulu ebukhosini onobhala omabhalana abaholi lutho. Kodwa bona abagcina information yonke into bazohola ngoba basebenzela isizwe. So yonke lento ephumeleleni soyiqondisa ithi ngqo. Ugesi uzokhanya usuku nemini. Yebo uzoqina. Ngoba ugesi ukhona. Ukuze ugesi ungabibikho by the way nazisi. Abantu ababefuna ukwenza amabhizinisi ngogesi womoya. Bathi awasebenzi amalahle. Kodwa amalahle agcwele ulwandle ayahamba yaphesheya ayosebenza nje. Abantu bafuna ukwenza ibhizinisi ngokuhluphekisa thina. Asizukuvuma lokho. Asiqede kuwena nje. Ugesi uzokhanya usuku nemini. Asidlali. Imali yesizwe ayiphilise isizwe. Ingaphilisa abanye abantu abambalwa nabangaphandle. Thina sibe sihlupheka.
Sizwana. Zonke lezi zinto engiyishoyo ukuze zenzeke kufuneka amavoti awu-2/3 majority. Ngamanye amagama kufuneka amavoti amaningi ngoba yiwona azosikhulumela, yiwona azosivumela ukuthi sithathe lezi nqumo. Akekho umuntu ozosiphikisa. Ingakho-ke ukuvota ngalesikhathi kulonyaka kuyinto ebaluleke kakhulu ezweni lakithi ngoba sizoshintsha impilo zabantu zibe ngcono. Kuzofunda ingane, kuzosebenza abantu, yonke into enhle izokwenzeka. Asidlali. So uma sesiqeda ukwenza njalo bese silandela into yethu entshontsho izigebe. Sizwana. Lalelani. Lalelani. Sonke sishintsha izwe lakithi, asingalethi ukuhlupheka. Akungabikho bantu ke manje abajahana nezikho. Nikwenzelani lokho? Uyabona uma nenze njalo sekuphethe thina siyomsusa lo muntu simqoshe. Asizi ukuthi kusasa. Futhi asibahloniphe abantu. Asibahloniphe abantu. Ungabi thina sedelela abantu. Abantu kufanele ukuthi noma umuntu ezenza uhlanga ungazenza uhlanga nawe ngomuntu ezenza uhlanga ngoba kusho ukuthi akahlakaniphile. Noma ngakuthuka maybe ungamthuki umthukelana wasiza kodwa besinalaki ngoba kufanele ukuthi wena umenze abone ukuthi akufanele akwenze. Ingakho nje sithi mina ngikholelwa lepolitiki ekhuluma ngomuntu. Khuluma ngepolitiki ekhuluma ngepolitiki. Ihlukile-ke leyo politiki leyo. Uyazi ukuthi ipolitiki iney'gaba ey'ntathu. Khona ipolitiki lencane nje ney'ngane nezalukazi eyikhuluma. Bese khona lesikhuluma sonke ngababhedayo nabangabhedi. Bese bakhona ipolitiki ye-science. Scientific politics. Le eyenza umuntu azi iqiniso amele iqiniso. Sizwana. Ungakwenza lokho kwenzeke mina sebengithuke kwaphela iminyaka engamashumi amathi. Anginandaba nabo ukwazi ungizwe ngimthuka umuntu. Ngimthukela. And-ke mina eyami understanding ihlukile bafethu. Abantu uyabona umuntu uma ithuka mntu uyinja okuthathisa gilo umshayelana kuyinja ingane uyamexpose lo muntu ngoba noma ngathi uyinja kusho ukuthi silima uye ngoba anginazi inyawo eziwu-4 anginawo umsilo omude anginawo umlomo omude yimi nje uma ethi-ke yinja kusho ukuthi yena isilima ngimnakana umnakelani umuntu onjani. Uma umuntu ethi isilimi okanye ethi uyinja-ke ngempela yini na ulwelani pho ngoba uye lo ungazi isilimi uthe kubona uhamba ngenyawo ezimbili athi yena uhamba ngenyawo eziwu-4 akahlakaniphile lo muntu. Ngizama ukuthi kufanele sihloniphane. Uyabona umkhonto kufanele ukuthi abantu babone isibonelo kuwo ukuhlonipha, hayi songahlonipha. Sizwana. Ukugijima kokugcina lokhu eSouth Africa sibuya yonke manje sesithathe half sakhululeka manje sokukhula sithi nya sobe sabahluphelana abantu. Ingakho ngithi kufanele nifunde nazi yonke into nikwazi ukusebenzisa igolide nedayimane nilimbe nilipolishe kube yinini nidayisela abanye abantu. Nanso-ke inhlakanipho yesizwe sase-South Africa. Sizwana.
angifuni ninethe kakhulu. Lisana namanje. Seniyamukile. Lalelani. Umkhonto wesizwe ufuna ukuqeda ukuhlupheka kumuntu omnyama. Ufanele nixoxe nalaba abakha amaqembu amaningi ngoba enza ukuthi sihlukane, singezwani, siqatshaniswe, singaqabele. Sifuna ukuthula, sifuna ukuhloniphana, sifuna izwe lethu lenze lento esifunayo. Igolide lethu lisize thina kuqala, isiliva lethu lisize thina kuqala, umhlaba ubuye silime singalambi. Yonke into soyenza ngendlela efanele. Sesiphethwe amakhosi, abanikazi bezwe. Sizobakhela indlu ephakeme lapho abahlala khona. Ama-politicians ababasebenzi agijima athunywe, babahlonipha abantu abakuhulumeni. Uhulumeni ithuluzi lethu lokusebenza. Akubi uhulumeni ophatha thina, siphethe yena, thina simthumayo. Ayikho into ezophuma eceleni. Uma-ke nisafuna ukuhlupheka kweni lokho, bazonikhohlisa abantu, banike nemali ukuthi sokunika imali engaka, imali ezophela kusasa uphinde uhlupheke. Sifuna ukuqeda lokho. Nalento yokuthi abantu uma bezokhethwa bakhiphe imali bathenge ukuthi bazokhethwa. Ubugebengu lokho. Ngeke sibavumele. Esomthola nje la emkhontweni ukuthi wenze njalo, niyombona kahle. Somphakamisela phezulu abona izwe lonke. Kunasi isikhohlakala. Akukhohlakala la. Siyezwana. Niyabona ke sesibuye sibili la. Angithi besilapha nje emasontweni adlule. Ubani udololo? Lokhu kusho ukuthi le ndawo ibonakala inento enhle. IDanawusi ayinayo. Yini indaba iDanawusi ingabi nayo? Ingani la uphuma eDanawusi? Sika nawe nje seduze naseDanawusi la. Ula wathi akuyiwe eDanawusi ubula wena. Ngifisa ukuthi lalela sisi wami. Usuzuze phambili ngiyakuzwa. Wasedanawusi. Ufuna ngize eDanawusi? Nini? Wesizwe waseDanawusi. Wedadewethu waseDanawusi. Yini le ebaluleke kangaka neDanawusi ukudlula la? Anikwazi ukukhuluma kanye kanye. Ngifuna phendula ukuzwisisa lo. Yini le ebaluleke kangaka eDanawusi? Asibuzwa lapho. Beluthuleke ngoba sibuzwa. Musukuza phambili ngeke nginikeze lo mbhoko. Ngeke kuphela. Uyabona mawusibiza eDanawusi kanje sogcina singafikanga. Thula ukuze sifike eDanawusi sesikuzwile. Usuqhubeka thula nje yabona ke. That's right. So fika eDanawusi. Lalelani. IDanawusi la iduze ayikho.
Nafika nje noma yini ungakhathazeki mhlawumbe sikuzwile ukuthi ufuna zedanawo sekwanele ke kuza amandla ke manje ujabule awuyakhuluma idanawo sizwile idanawo sisi. Thank you very much. Bakwethu siyabonga. Ngiyajabula ukuthi sibe sonke la. Lokho esikushoyo nizokubona ngamehlo. Sishintsha indlela uhulumeni abekade esebenza ngayo. So sebenza ngendlela evumelana nathi sonke. Sizofuna ukuthi uma kukhona enifisa ukukusho nikusho kubaholi kule ndawo nakwezinye indawo. Sifuna abaholi balalele abantu ababathumileyo, abantu ababavoteleyo. Uma kukhona abangasebenzi kahle ngeke silibale, imigomo yethu ithi siyomsusa lowo kungena umuntu ozosebenza. Okunye sizokwenza sizothi umuntu okuhluphekayo asimnake njengesizwe, njengohulumeni. Uhulumeni ufanele enze izinto esimthume zona, angathumi thina, angashaya imithetho singazi. Kufanele ukuthi uma kuthiwa kunomthetho ozoshaywa saziswe sonke sizweni, ebese siyahlangana sithi siyawuvuma lo mthetho noma asiwuvumi. Kubuhlungu ukuthola umthetho ongawuthandi kodwa kuthiwe lo mthetho uzokuphatha. Njengoba silapha nje, njengoba sasila sisonke, sasikhona enima kwakhona lo mthetho ukuthi indoda ayigane enye indoda. Sasingekho. Uyayibona ke leyo nto? Kufunzwa ngento abantu obakhethile ukuthi bayokusiza. Ayifuneki leyo nto. Uma nikuthanda lokho kofanele ukuthi nikuvume konke nonke, angabi bikho ozothangazi. Siyezwana? Ngamanye amagama indlela yokushaya umthetho kufanele ukuthi idlule kubaphathi bezwe, idlule kubantu ababaphetheyo. Iparlamente ke bese liyagcinezela shayigcineni. Asikwazi ukuthi siphathwe abantu okufanele bangabe thina sibaphetheyo, okuyithina sobakhethayo ngoba sobakhetha ebese betshena thina uthi uma uthi uyafika kuyena ukhuluma naye akutshene yonke indaba lengekho. Nabantu esizobasa kuhulumeni bazokhethwa, kufuneka abantu abangcwele lapho bangantshontshi. Uma nje sike sakuthola ukuthi uyantshontsha, out you go. Okushesha futhi sifuna lelizwe libe ngcwele ngenxa yethu. Uyabona kumanje sibhekene nenkinga yokuthi lo muntu okuyena ophethe lonke izwe, izona zenza uzesabeka. Awukwazi ukumsusa ngokuthi mkhulu. Uyayibona nje leyo nto. Tholakala imali elokhuzela amantransini yonke lento kodwa awukwazi ukumsusa ngokuthi uphethe. Yinto kufanele siphathe. Bezwe ngathi masithi ulungile othisha bakhona la. Yebo. Sizokwenza into entsha manje. Othisha bazohlala bathunyelwe ezikoleni bakhuphule imfundo yabo ukuze bafundise izingane lento esifunayo.
uyofunda mahala, so sala isikhathi nje sithi thisha awuyokwenza imaths ukuze akwazi ukufundisa ingane. Othisha sifuna ukukhuphula izinga labo ngokuhlakanipha lokufundisa ingane. Angalokhu umuntu efundisa lapho ka first year forever, afundise lapha phezulu. Siyezwana, sifuna lelizwe libe lihle, lithandwe wonke umuntu. Akekho umuntu ozothi ngiyahlupheka mina lutho khona engakakushoke ngiyokusho ngelinye ilanga ey'nganeni ey'ncane ngibuyeka ngamabomu nomhlanje. Siyezwana, ukuvota kwethu nokuwina kwethu ukuwela lomfula ogcweleyo siwelele ngale phile ngendlela esifunayo. Akekho umuntu wenkosi la eSouth Africa ufuna kahlupheka kuthiwa kawutholi umsebenzi. Abantu okuthiwa abatholi umsebenzi labo kuthiwa unemployed, abantu abamnyama, akekho umuntu. Sokuqeda lokho, wonke umuntu umanje usenamandla usabona sebenza. Siyezwana, asiphakame isandla mfowethu, sehlise asiphakame. Awuna discipline, hlisa isandla. Ngifuna ulalele baba, ngifuna ulalele baba. Ukuba khona kwethu kulesi simo sikuso sisuke embuthweni sasiwuthanda, owawenza kahle, oshintshile, wenza ngongalungile. Ingakho senza lokho. Ingakho ngisho abadala beba nathi masenza lo msebenzi. Ngoba yithi-ke bakwethu uma sithi hayi thina angiyovota ngikhathele Nkosi yami. Ukhathalele ngoba nawe kufuneke kulelizwe ube nento yenzayo elungisizwe. Siyezwana, intsha yezwe ngelile ngizokhuluma nentsha ngoba kufuneka ukuthi intsha izazi ukuthi iyintsha, ayikwazi babazi babadala. Kunezinto ezenziwa abantu abadala ezingenziwa iy'ngane. Ayikwazi ingane ukuthi kubaba baba awungithengele ugwayi. Kungenzeka lokho? Akwazi ukwenzeka. Siyezwana, ngiyabonga-ke bakwethu ukuthi sikwazile ukuthi sibe khona sonke namhlanje. Ningabe nisakhohlwa sekusela amasolo ukuthi kuyovota. Ivoto kwamanje liyimfihlo. Noma ngabe ulapha ya, noma ulapha uyaziwa. Osulapha uwedwa uyavota nje. Konto wesizwe. Uphume bathi uvote kanjani, angivote nani bafana. Batshene lokho. Kodwa uma sesishintsha imithetho, ivoti akufuneki kube yimfihlo. Umuntu ovota akwazi ukuthi uvotelani. Ukuze singalokhu kuthiwa kubale. Ngine-system nje seninami emqondweni wami ukuthi kuba khona ibhokisi lapha lo-MK, ibhokisi labanye nabanye. U-MK wawuvota lapho simbone, good.